Umuntu ofuna iValentines kuthina fanele aqala kwazi ukusihlukanisa. Ngeke nje ube nendoda ongayazi mase sithi ngicela iValentine ayibo. Nangama voice Nangama voice yonke into. Nangu nje omunye. Thula. Yes, hello. Hello Sithanda. Hello, manjani? Ngiyaphila Sithando ngisakwazi. Ngikhona la. Hawu usuvele uthule nje wena. Kade ngekho baby. Hawu bukephi Sithando kade ngizama. Kade ngekho, kade nginenkinga amagobongo. Hawu baby. Eh, besicabanga 3 weeks sonke ongisekhale emafamu. Adosha amagobongo yini amagobongo? Bengithi manje mina ngazalwa ngibethe manje khona into ebengisayilungisa. Adu adu yobhula, shuthi uzongibamba ngisho ngichitha. Hayi lutho, ngithi ngazalwa ngibethe wena baby manje bafuna ukungilungisela bengibula ingubo yami. Ayi mana ke sithando ke indaba zokumbatha nokungambathi. Bengifuna sibone isikhathi senze njani phela kusasa iValentine sithando. Hawu. Sizoya soyenza sodla nje siyephi? Awungikhipha baby. Ufuna nje? Noma ngithengele fike endlini ngithengele imayonnaise inola. Uthanda imayonnaise? Eh inola lenkulu baby. Awu awusaceli ngisho nje uya kwi-buffet ufuna ukudla imayonnaise. Ungiphathele nokhukhumbe. Ayi ngeke sithandwa bye bye ngcono sokhuluma kahle ngoba ngathi ulele manje ucabanga nama mayonnaise ngeke bye bye. Bye bye. Okay baby mana-ke. Hayi bye bye sithandwa. Ah baby. Bye bye.